ngabe sesiyoshutha sisesethini. Ngiyazi ngijump okuningi, don't worry. Ngizoyishaya phambili ngishaya emuva. Right. Emafilimini mangabe siyoshutha. Sewufikile ke sethini. Esethini kuba ne-first aid. Ekuyiyona esuke iphethe i-floor. Uma ngithi i-floor, wonke ama-departments ezwa nge-first aid. Iyona esebenza very close ne-director. Uma sendingeka ukuthi mhlambe benihleli lapha ekhoneni run ama-lines, preparing yourself for the very last time, whatever. Mhlambe uyameditator on your own ukuthi ungene egiyeni kwi-character, ready for action. Yibona abakubizayo ukuthi okay manje sisiyacela singene la esethini zidume. Right? So nishutheke. Action, hayi nishaya into yenu. Don't leave set without being told by the first AD, no matter what the situation is. Right? Anivele decide nje ukuthi hayi ngoba nakho kusebusy kwenziwa izinto ezithize, asambeni. You don't do that. You don't do that. Every time awazi ungabonakala esethini kungaziwa ukuthi you know who said leave said akekho. You only leave set when they say i-first AD i-communicator ne-second AD ukuthi ayisungabahambisa, we are done with the scene. Kodwa manje uma ngabe ungena ekutheni kwa TV ungazi, kunama careless mistakes ongawenza ngoba izinto ezinje awuzazi. Uyabona, ungenile wasebenzisana kahle, wena awazi ukuthi sesihlale nje silinde size sitshele ukuthi ayike we are done with the scene and then we leave. Wena uvela uyasuka nje uyahamba. You disturbing your colleagues who knows kwenzakalani esethini. Niyabo? So wehlisa umoya kancane kancane ngoba leyo nto ingenzeka even kumina ekade ngafika. Uyabona? Kube ama mistakes anjalo sibe careless. Akusho ukuthi ama mistakes enziwa abantu asuke baqala uzo act, no. Wonke umuntu uyawenza ama mistakes, but lawa njalo kuye kube ngazukuthi guys singawa avoid. Because izinto ezidelay time on set are not allowed. And then kusasa bayobe bengasakhulumi kahle bese kuba izinto ezisishayayo. So izinto ezinjalo siyazigwema. Nokuthi nje be humble all the time, be humble, uba umuntu ukwazi ukusebenzisana nabantu. Futhi uzazi ukuthi awukho perfect. Wonke umuntu is entitled to do mistakes. Learn and grow. And wazi ukuthi uma ngabe wenza iphutha emuntwini, go back, zifundise ukuthi ukwazi ukuthi emuntwini ngiyaxolisa. Ukwazi futhi ukuthi emuntwini ngiyabonga. Ama basics lawo esiwafundiswe emakhaya angadingi umuntu wakwi-work environment. Kodwa that's how they see ukuthi singobani. That's how we are judged.